ukuthi ke mhlambe kwezempilo ngafaka igcine ke include nabalaphi bendabuko mhlambe nanibona ingasiza kulezifo ezikhona ekuthiwa ayilapheki ngasohlangothi lothi ke masingathiwa ke ungqongqoshe wezempilo usebenzisana nabalaphi bendabuko mhlambe asinakuba khona isisombululo ngakulelo hlangothi. Uma kukhulunywa ngohlelo labalaphi bendabuko njengomuntu nami oqhamuka emakhaya ngasho ukuthi angeke ngize ngibabukele phansi futhi asibabukele phansi kepha ke ngicabanga ukuthi ngafuna kube nohlelo mhlawumbe olwaziwa uhulumeni okanye oluplanwe kahle uhulumeni lapho engabe ehlanganisa khona abalaphi laba ezikoleni kanye nabendabuko lapho ebheka khona ukuthi mhlawumbe uma ngabe beqhamuka nekhambi elithizeni bungakanani ubufakazi bokuthi liyasiza njengoba ngaphambi kuba kupasiswe kuqala mhlawumbe ikhambi thizeni liyaye liqale lihlolwe ey'ntweni mhlawumbe ey'thinta ey'fana nje isibonelo mhlawumbe ukuthi kuhlolwa ikhambi kumagundane kanjalo bese emva kwalokho-ke ngoba asebenza kwesinye isikhathi asebenza ngokufana amagundane mhlawumbe nabantu umzimba yabo uma usubonile ukuthi uma ngabe linikwa lo muthi lona igundane mhlawumbe liresponda kanjani lo muthi ube mhlawumbe kuhambe iy'gaba ney'gaba-ke kukhishwa ama-article bese-ke kube yima kuphasiswa-ke lowo mthetho mhlawumbe uma ngabe nohlelo oluqondile uhulumeni angalwenza ukuze kufakwe kahle abalaphi bendabuko nabo basize kuzo zonke izifo eNingizimu Afrika kanti singakuthakasela kakhulu nathi lokho. Nina njengabafundi okanye aningodokotela bakusasa nakho njengoba singena kwi4th Industrial Revolution nibona inamuphi umthelela kunina naseNingizimu Afrika mhlambe kunina ngabe yanishodisela amathuba emsebenzi nigcina seninongabazi ukuthi niqhubeke nifunde. Ngathi nje ngikhuluma nje mhlambe ngesingamphinde ngikhulumeke nabanye abafundi. 4th Industrial Revolution ngayithatha njengento engeke angayemukeli kahle njengamanje ngoba ngiyibona ngithi uma bayibheka bathi izonikezela kakhulu ku-technology ukwenzeka kwezinto kuyimanje sihlale sikhuza abantu abaningi abafika lapha ey'bhedlela mhlawumbe sebekade be-check-a izinto ko-Google bethi mhlawumbe isifo esithile ngicabanga ukuthi singalapheka kanje mhlawumbe ubona ama-symptoms athizeni kuyena bese eya-Google ethi ungamdiagnosela ngathi into lapha ku-technology yokuqala ku-Google akanalo ulwazi oluphelele nazo zonke izitephu angayilandela ukuze akwazi ukuthi akunikeze i-diagnosis ephelele. I4th Industrial Revolution ke ngiyibona njengento ezophazamisa ukusebenza nje kwabantu jikelele kodwa ezonothisa abantu esingathi mhlambe ongqiwankulu abantu abavele bakumabhizinisi amakhulu when bathi vele bayiletha ngoba bafuna ukuthi banyuse i-production okanye ususa isindo somsebenzi kodwa ngicabanga ukuthi i-technology ingakwazi ukunikeza umsebenzi oseqophelweni eliphezulu njengoba usuzonikezwa umuntu ezinika isikhathi sonke elandela zonke izitephu ayilandele ukuze anikezele ngomsebenzi oseqophelweni eliphezulu njengoba sesibheka ukuthi nje oqala mangabe umuntu ezokhipha i-diagnosis kumele aqala athathe history enze ama-examination enze ama-investigations bese kuyimake ebheka ukuthi-ke lama-investigations nama-examinations engiwenzile mhlawumbe athina ama-differentials okokuqala ama-differentials awazi ukuba yiwodwa mhlawumbe azoqala mhlawumbe abe-5 emva kwalaba awu-5 usuyaqala uyahlunga ukuthi okay uma ngibheka ngokubheka kwami into engiyitholile kulo muntu yilezi eyikhomba kulesi sifo lesi bese emva kwalokho-ke bese enikezela ngosizo olufanele. Majola sesiphetha nje ngifuna ugcizelele ngasohlangothini laba abafundi abathi mina ngifuna ukwenza medicine ngonyaka ozababhalayo njengamanje obawazi ukuthi ke ivivinyo seyiqalile apply kanjani lo muntu ofisa ukwenza imedicine mhlambe ngabe kusa apply noma ikhala seyivaliwe mfowethu Majola? Nebhadi njengamanje ngathi ke sekuvaliwe uku-apply njengoba ngithe eqaleni live position kuzovala mhla 30 June sengathi nje aba-applyile sekumele baqhubeke ba-applyele nano-NSFAS ulokhuzana ungqongqoshe uMboweni kade ekhuluma izolo uvezile ukuthi khona imali ethizeni abayifakile ukuze kunyuswe ukuxhasa kwabafundi kulolu hlelo lwa-NSFAS. Siyafisa ukuthi abafundi ba-apply lapho kusenesikhathi laba benza grade 11 njengamanje mhlawumbe sengabe sengikhuluma nabo ukuthi engakashanji umhla ka-30 June ngonyaka ozayo ba-apply bakwazi-ke babe ingxenye ezokufundela iyona i-medicine. Okunye ngeke ngakubona laphana lesi speech sababuMboweni ukuthi
kuthiwa kunemali elinganiselwa lapha ku1 billion rand elungiselwe ukuthi labo bazobe behamba medical interns ngonyaka ozayo bakwazi ukuthi babe ingxenye yezokufunda. Singathi ke abafundi maba apply impela abanye bakwazi ukuthi babe ingxenye yalokho futhi uhulumeni siyafisa ukuthi aqhubeke nokufaka izimali kulolu hlelo ukuze kwazi ukuthi kusizeke iNingizimu Afrika yonke kuqhubeke kube nempilo ephelele kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Mfoko Majala kuhlezi kuyintokozo ukuthi sikhulume nani emsazweni wethu iVibe 94.7 FM. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mkhulu. Ngiyabonga mfowethu. Uyena ke uNdumiso Majola.